Uqamba amanga uthi umuntu owaduma kaMseleku uyafa. Awawufi ngani pho uma kuthi udumile? Ngoba phela Hey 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 hey. Dudla mafehlefehle sidudla mambhente. Awubuka leli tamuza madoda. Hey wena hamba futhi imoto yamgqumeni lo wayidinga ukuthi izalukazi zomholo ngayo. Ayi ngoba nifuna ukusebenza madoda. Kuyasetshenzwa madoda. Uzoyikhipha le necklace oyifake lapha entanyeni lapho ufake khona iy'taputambo zakho wasufaka iy'nto zey'ngane zebhova ngoba ungafuni negama likayise. Dedela ingane egameni likamgqumeni wena mfana. Yini ungafuni iqembu lamadela buthongo ngoba lo yise wayidela buthongo awukhumbuli yini eshaya i-on goal. Ziqhathwe phansi ibhova nendidane wavela wavotela indidane ngoba iphethwe umona lo. Hlukana-ke nokuthi uma ngabe uphethwe indlala bese uthuka umndeni wami nabazali bami bafake endabeni zami engingafuni bona ngoba uzoza ngetshe njengenyoka. Hey, ngaye ngayilaya phela ngathi noJesu ekhulu sebawina indondo nganginikhohlisa indondo zasempumalanga lezo aninazo indondo. Akethi nifike ngalena nibe abaculi basempumalanga ngoba ngapha nazo.